Ngisuka endlini nganginemibuzo eminingi. UMakhosi wasishiyelana isikole. Wavinjwa yini? Uma wakhe wavumelana ingane yakhe igane isencane kangaka. Umendo uhlolwa abantu abadala. Ngithe mase ngithola ithuba ngababuza. Bangichazela. Umama kaMakhosi njengoba nimbona una 50 50. Let it sink in. 50. I-firstborn yakhe ina 33 years. Ibalo sub B. Yabo sengiveza iminyaka yami ke. Grade 2. 50 minus 33 17. Uma kaMakhosi wathola ingane na 17. Wagane na 18. Ngitshele kanjalo ngithi ma. Right. Which explains why ingabanga nenkinga yokuthi uMakhosi agane naye ena 16 16. Which explains why uMakhosi at age 23 esedlule einkingeni thina sino 26 esingakaze sidlule kuzona. Okusho ukuthi siyabantu besifazane esihlele endaweni ezine information kubalekile ukuthi sibuye siphume nayo siye endaweni ezifana noNquthu noMsinga siyothola abanye omakhosi seshare nabe information. Khona lo mbuzo ke engiwuthole mhlambe ka 50. Washiyelani yena isikole? Thanda amadoda. Angithathanga kanjalo ngithe ngizozibuzela kuyena angitshele ngomlomo wakhe. Wangichazela uMakhosi ukuthi emva kokuthi kushona ubaba wakhe wayesephila impilo yokulova esikoleni ngenxa yokuthi umama unesifo sokuwa. Okuthenga elinye ilanga behleli bobabili engekho amanzi. UMakhosi wahamba wayokha amanzi. Kanti umama uzovukwa isifo sokuwa awe aze ashe. Ngilibonile inxeba mina ngicela ubakhombise maye engalweni. Wabuya uMakhosi efunda ustandard 6 ngoba ugrade 8 ubuya hloniphisa. Standard 6. Wabuya uMakhosi endlini wathola umama wakhe elele phansi eseshile. Now imagine being a grade 8 learner having to live that life, having to face those decisions. Kukwenzani lokho engqondweni nasenhlizweni yakho? Kuzokukhubaza. Ubaba useshonile njalo. Ukuphela komzalo osele lo ombona eseshile. So as a child, she's had to deal with things that some of us will never experience in our lifetimes. So masikhulume emagroupini sihleba, we must also remember ukuthi we've never walked a mile in her shoes. So we cannot judge her journey. What we can do though is to give her a hand and lift her up and make sure that she carries on. Sikhulumile naye zishaya izandla vele. Zishaya izandla vele.